Isishoshovu somkhonto wesizwe saziwa ngosomatekisi ozakhela udumo ngokukhulumela umkhonto wesizwe laphana-ke uGodola umfowamdletshe uchitha-ke ekaThami Ntuli ukuba uPremier waKwaZulu Natal. Uveza ngokusobala futhi ukuthi ngo-2026 la kuzocaca khona ukuthi uPremier kahle kahle bengasiyena uThami wakwaNtuli besafudumeza isihlalo efudumezela abezayo. uGodola uthe uma eqhuba wathi uyaxolisa usho lamazwi kodwa kunamazwi okufuneka awadlulise. Sawubona kuphi nokuphi lapho unyaka khona lo mbuzo njengamanje ukubingelelayo yini Mathinta Ntombi mqamela amehla akabanye baqamela imali ngaphansi kwayo-ke iGuluva TV. Ngicela ukuthi wenze okulungile mntana sekhaya uma ukuthi usuku lakho lokuqala wenze sure ukuthi uyasubscribe uyalike ukuze njalo uma ngabe sikufaka amavidiyo uzohlala up to date. Kodwa waziwa ngomfowamdletshe laphana-ke ku-TikTok ukhulume wase eqondisa kuThami Ntuli kanye nabanye wathi cha uyeza u-2026 la khona azobe ekhipha khona amafayela kanti futhi obeqondene nabo iziqu neziqu. Kodwa uqhube wathi bathi abanye hey inganekwane-ke lena uyabona kufune ngibuyele esikoleni ngiyofuna i-school fees noma ngekuthisha webala eke ngitshela ukuthi ubani omkhulu 18 no45. Cha thina nje KwaZulu Natal ngani zakwethu angifuni ngisukule ngihloniza ngunanaza asinawo Premier asinawo undunankulu qobo osekhona nje manje usafudumezela isihlalo nginitshele umkhonto uzoliphatha KwaZulu Natal is either you like it or not. Uyazi naye umphembo ukuthi la ekhona la bekwe khona uyamudla unembeza ukuthi akufanele ngabe ngila. Njengoba nibona kutshalwa amaphoyisa KwaZulu Natal vele babefuna ukwenza mina ngifuna ukwazi ukuthi kanti makuthiwa ugovernment makukhulunywa ngohulumeni ukhulunywa ngamadoda athizeni ukuthi uhulumeni ngazi ukuthi abantu uma abantu bevotile ngobuningi babo yiba bakhetha uhulumeni. Kuyangidida-ke lokho enikwenzayo webantu laba kuyangidida lokho enikwenzayo kodwa-ke nifudumeza izihlalo niyangizwa ngithini niyongibuza ebese ningiphala ulimi. Mphemba ngiyaxolisa bhuti omdala kodwa cha awuyena uPremier usazokwehla is either you like it or not. Naba bakubekile nonke nisazodilika kufanele nje ngichaze ngibeke kucaca. Ngifuna ukunitshela futhi ukuthi weyimeya namakhansela nonke niyaphuma ngo-2026. uGodola uqondene nani kanje indaba zenu ngiphethe zonke le corruption eniyenza lapho komasipala ngizobe ngikhipha ngiqhulula yonke into. Mphemba ehlisa umoya bhuti omdala cha uPremier nje usazokhethwa la emkhontweni ukuthi ngayiphi inyanga ngaluphi usuku yilokho nje ngingakakwazi kodwa nje yonke lento eniyenza oganu lama joining venture wenzile hayi khohlwani bafana bakithi into engekho sidalo nisazophuma nonke nisazodilizwa nonke na kanjani.